Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngangomhla ka-9 September. Usemane wagila iy'manga-ke guys, uShobane wafika kubo kaZethu ephethe oplastiki esindwa ubhuti. Hayibo, uZethu-ke umane wayeka into ayenzayo enokumangala ukuthi kungani manje emvakashela emlethela ngisho igrosa ebengakashadi nanokushada naye. Hhayi-ke uma kaZethu umane nje wabamba ungenzansi mebona phela uShobane emuthi iqungu oplastiki. Hayibo, wambuza ukuthi ngempela konke lokhu okwami? Wathi yebo, okwakho mama. Hayibo guys, akagcinanga lapho ukuze waletha ngisho uKarabhekho wamnikeza uZethu. Umethe wavula uZethu phakathi kuno-teddy bear o-pink, okukhombisa khona phela ukuthi ubhuti unane-romance nyana ekhona lapha kuyena. I-full package uqobo lwayo. Babona nabo ohlongwane ukuthi hhayi impela inkosazane yabo mengase kuthiwa igana loya bhuti ngeke izilale ilambile yohlezi isuthi ngoba nayi igrosa ngala uthi usabheka igrosa nawu no-teddy bear o-pink. Hayibo, shuthi kahle kahle le ntokazi inenhlanhla. Hhayi umane wathi uZethu bengicela bandlamane noba banishiye kancane sinoShobane sithi ukuthi nqampu nqampu iy'ndaba. Yeyi guys, babe ukuhamba nje abazali bashintsha uZethu ebusweni. UShobane-ke waqala-ke wayibeka washo ukuthi uy'misele kangakanani ngaye uZethu. Washo nanokuthi-ke bapende ikusasa elihle ndawonye, bazoba nesithabathaba somuzi, babe ney'ngane ey'ntathu ezinhle ey'fana njengoZethu, ebese kodwa ziba strong njengaye uShobane. Washo waveza iy'dlakela zakhe ey'nkulu engathi uHercules. Hayibo guys, kupheli-ke lapho-ke uthe membuka uZethu wabona nje ukuthi uZethu akekho kuleyo picture. Wathi hayibo Zethu, kanti vele wena awukho yini kule picture esengiyipendile? uZethu wangamphendula. Wathi hayibo, ngitshela phela mekukhona omunye umuntu osesekhona empilweni yakho. uZethu lutho ukuphendula. Wabona-ke uShobane ukuthi ukuthula kwakhe kukodwa sekusho amazwi amaningi. Kuyacaca bha ukuthi nje uShobane akayedwa, kanti futhi-ke uZethu akekho nje nhlobo kule picture ayiphentayo yey'ngane eziwu-3 nomuzi omkhulu. Eyi guys, uphoxeke kanjalo-ke kuShobane ebona kahle ukuthi hayi cha, sengathi iqatha selike lamphunyuka-ke manje emlonyeni njengoba nje uZethu engasayingeni indaba yakhe. Kupheli-ke lapho guys, kuke kwafika-ke ubaba omdala oyikhehla nje lapha e-police station ezobika phela ukuthi indodakazi yakhe uNomusa usedukile ekhaya, akalalanga for 3 days. Uthe kunjalo nje washo nanokuthi-ke ushiye ingane yodwa laphaya. uNomusa-ke guys ilo sisi lo wake walahla ingane ethoyilethi, yatholwa uyena uSifiso. uZethu wayesiza ukuthi ayi-resuscitate ngoba phela yayiquleke nanokuquleka ingaphefumuli. Hhayi-ke kwagcina-ke eseboshwa kuNomusa, kodwa bakhuluma naye bamgcina sebemkhipha ejele, bamnikeza ithuba lesibili ukuthi akhulise ingane. Untombona-ke guys usedukile ekhaya, kanti amahemhem athi ulele esifubeni sendoda. Umane nje wakhetha ukukipita nendoda washiya ingane encane yodwa laphaya nomkhulu ekhaya. Guys, uyafunekela-ke uNomusa, kanti-ke uSifiso ube ukuyithola nje le ndaba yokuthi udukile. uNomusa wagijima waya esibhedlela eyotshela phela uZethu. uZethu-ke ngoba phela usalele ingqondo leyo ukuthi uSifiso uyamthanda, ubetshela ukuthi uze lapha esibhedlela uSifiso sazoqhubeka nokumeshela, kanti akabuzange elangeni. ubhuti uze ngenye indlela nje nangesinye isizathu. Phela-ke uSifiso siyakhumbula ngayizolo-ke wahamba wanxunxa abantu bakubo asibalalayo ukuthi bacela nje ukuthi bahece ekutheni kujahwe uZethu ayoletha laphaya. Kube kakubheka ngoba sengathi unomuntu aphilisana naye. Manje-ke uSifiso sahamba kulawo magama, akasafuni manje ukumphazamisa uZethu noShobeski wakhe, kanti uShobeski akasamfuni phela uZethu, useyifonela yena uSifiso and uSifiso akayazi leyo ndaba. Ushilo-ke uSifiso ukuthi eyi yazi phela sinenkinga la Zethu, sekuduka uNomusa. Wathi ha? Wathi yebo. Wathi kodwa ngikasho ukuthi uNomusa akekho good ukuthi anakekele ingane. Wathi yabona-ke manje akusesikho isidingo sokuthi siloke sithetha sikhombana sithi ubani othe ubani othe, okubalulekile ukuthi sithole uNomusa. Wathi manje pho mina ufuna ngikusize kanjani? Wathi ayi bengicela nje ukuthi ngoba wena uyazwana naye mekuthinta ebese wena ufonela i-police station ubazise ukuthi hhayi uke wakuthinta ngoba siyamdinga. Wathi hawu, ngifonela i-police station ngibe nginayo inamba yakho Sifiso? Yindaba asisafonelani mina nawe? Wamane wathi uSifiso njengoba kade ngishilo lento iphathelene noNomusa ayihlangene nami ayihlangene nawe. Wena nje ngicela ufonele i-police station mawuthola ukuthi uNomusa kwenzakalani ngaye. Ayi, waqeda wamshiya kanjalo. Guys, uZethu akavaze ephoxeke kanje hhayi. Umane nje waze wathi he, lakhe ey'buza ey'phendula ukuthi and then uSifiso siyamziba kanjalo nje lo bekade esha amashushu ngaye ngayizolo lokhu. Hey guys, kuke kushiwo-ke ukuthi-ke ungabe uy'qhenya kakhulu
ngoba wazi ukuthi kusasa usuready kanti akasekho bhuti lapho. Iyona into eyenzakalayo kuZethiwe manje. uZethu useredi ukumnikeza ithuba uSifiso and uSifiso usemane nje wayechitha la manzi ngoba phela ubecabanga ukuthi le nkukhu ayisekho. Kanti inkukhu isazobuya guys, amanzi asechithiwe. Anyway, asikho lapho. Hhayi-ke guys, ngapha-ke ubhuti wakhe uZethu lo bekade nje emzonda uZethu, engafuni ngisho ukumuza uZethu uma ekhuluma naye. Usethola into engathi iskemnyana sokuthi kumele akhiphe phela u-1,500 eyogwazela ukuthola umsebenzi lapha kamasipala. Ngoba-ke phela akanawo umuntu onemali amaziyo, umane wagijima waya eklinikhi waya kuZethu emcela ukuthi amnikeze phela u-1.5 akhokhele lo mashonisa. Angizothi yini i-scam or i-bribe noma yini, but ukugwazela kahle kahle ngesiZulu ukuthi uthole umsebenzi kodwa uhambise imali phambili. uZethu-ke umkhuzile wamtshela ukuthi-ke akayingeni into kanjalo, ngathi uqala nje ukuthola umsebenzi usile bese wena ufuna ukwenza izinto nge-corruption. Angikunika nje leyo mali futhi anginayo leyo mali. Hey, waphatheka kabuhlungu ngoba phela benamathemba ukuthi lapha kuZethu la azothi mekhala kuzwakale khona. uZethu-ke siyazi guys, uyifundela ukugirl, into nje enobugebengu phakathi vele akazwani nayo. Uphoxeke kanjalo-ke ubhuti wakhe, asazi noma ukuthi uzogcina ekwazile nokuthola lo 1.5 nokuthi ngampela lo 1.5 uzomnikeza nomsebenzi noma cha. Hhayi, kuyobonakala ngamazwi belalandelayo. Akupheli-ke lapho guys, uthe uZethu efika nje endlini esathi phela usuku lakhe belulude useyophumula-ke manje, kanti uzohlangana noyise ebhizi ekhishini enkunkana nembiza kaSifiso. Uthe nje, hawu baba, uphuzani? Wamane wathuka kwathi akamuzwa neni uHlongwane. Wathi wathi imbiza kaSifiso. Eyi, akuphela ukuphika endodeni. Wathi yebo mntanami. Wathi amaphilisi wona? Wathi mntanami, sengikhethe ukwayeka amaphilisi, ngithe ukuma kancane ukuze phela ngiphuze nayo imbiza. Iyangisiza mntanami le mbiza, nawe ushilo nje ukuthi awubona umehluko kumina. Wathi hawu baba, yazi bengitsho ukuthi mina nawe siyasebenzisana. Ukuphoxeka kubhale ebusweni guys kuZethu. Umane nje waphuma endlini wahamba ebona kahle ukuthi hawu uyise wakhe naye umjikele njengotshwala esiswini. Hayibo guys, wakhetha ukuthi alashwe uSifiso esikhundleni sakhe kodwa ebakhiphe iy'mali ey'bovu ukuthi afundise yena lo Zethu lo. Guys, akumele vele uZethu bahambe beyomfundisa ukuthi mhlampe-ke ayokwenza amakhambi esintu ngoba sengathi laphaya kaHlongwane baphasisa wona kune-medication yalaphaya esilungwini. Guys, asaziyo zala Nkomoni kubudlelwane bukaShobane benoSifiso. Okungihlekisa kakhulu ukuthi mekuwukuthi uyathola kuShobane ukuthi ngampela uZethu ngasethandane noSifiso, mase sekuthiwa-ke ngampela-ke nazi ziyalwa iy'nsizwa zilwela uZethu njengoba bobabili bengathi bayigora, omunye uyiphoyisa omunye udokotela, like koba njani? Yazi kuyosiphuka iy'dindi guys, ngiyanitshela. But anyway, konke lokho sizokubona as isikhathi sihamba. Phela lapho-ke mazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphethela amazibela e-homecoming ngomhla ka-9 September. Usemane wagila iy'manga-ke guys uShobane wafika kubo kaZethu ephethe oplastiki esindwa ubhuti. Hayibo, uZethu-ke umane wayeka into ayenzayo enokumangala ukuthi kungani manje emvakashela emlethela ngisho igrosa ebengakashadi nanokushada naye. Hhayi-ke uma kaZethu umane nje wabamba ungenzansi mebona phela uShobane